Imini yesabatha ilento zobula ngehlabele 7:1 inkosi kusephama kwebala. Nkosi yami ubongithanda zinakaqini izindaba awuke kwaphakade
Amen. Uma ngibheka sengathi u-70 to 80% wethu njengamanje sesingabantu abafika kuleli bandla. Sebebancane abantu esaqala nabo leli bandla. Sebebancane kakhulu abantu engathi nje abazi ngisho sisesebuhleni. Lokho kuchaza ukuthi izinto eziningi zakuleli bandla anizazi. Kwesinye isikhathi nifunda ko Facebook abantu beyibhedela nje besho lokhu nalokhu nalokhu. Nikuthathe nani ngoba kanazi. Ngiyafisa uba namhlanje nginikhanyisele indaba kakhulukazi yomprofeti umqali wendlela leli Nazareth. Ngoba leli bandla linomholi walo. Leli bandla linomfundisi walo. Leli bandla linenkosi yalo. Obumprofeti uIzashembe ukuthula kuye. Umprofeti uIzashembe kulesikhathi samanje akakho umholi emhlabeni ongamfanisa naye. Mhlawumbe wayekhona kwaIsrael ngoba asimazi uShembe ukuthi kwakumuntu onjani. Kodwa kulesikhathi samanje akakho umuntu ongamfanisa nomprofeti Izashembe. Akakho umuntu ongamfanisa nobaba mkhulu. Ngo-1930 uthi ubaba mkhulu sengihlale nani iminyaka engamashumi amabili. Kodwa aningibuzi ukuthi ngingubani, ngivelaphi. Uthi-ke ubaba mkhulu umprofeti kaNkulunkulu uhlala emkhathini elindele isizwe esonile. Ebese uNkulunkulu emthuma kuso ukuba eyosiqondisa, ukuba esifake endleleni kaNkulunkulu. Uthi uma iqhubeka ubaba mkhulu uthi kuyaye ukuthi mangabe uNkulunkulu esesibonile lesiyasizwa ukuthi sesone kakhulu, sidinga umprofeti. Uma umprofeti engayi kuso sizobhubha. Ebese uNkulunkulu efuna intombi nensizwa abanenhliziyo ehlanzekileyo, ebese ebahlanganisa ngothando, bethandane, beganane. Bothi uma sebeganene bese umprofeti womkhathi, umprofeti womoya, bese wehlela kulo wesifazane uyohlala esizalweni sakhe. Uma sebehlangana ngenyama bese uyazalwa umprofeti, ezalwe njengabo bonke abantwana, ekhule njengabo bonke abantwana, engazi ukuthi umprofeti womkhathi.
engazi ukuthi umprofeti wasemandulo. Uthi-ke ubabamkhulu bothi mase kufika isikhathi lapho uNkulunkulu sefuna ukusebenza ngaye bese uyambonisa ukuthi wena awufani nabantu bonke, wena umprofeti womkhathi, wena umprofeti wasemandulo. Uthi-ke ubabamkhulu nami batabami ngazalwa kanjalo, ngazalwa njengani nje, ngakhula njengani, ngingazi ukuthi kanti ngingumprofeti kaNkulunkulu. Uthi kodwa uJehova wangimemela entabeni yasenhlangakazi. Ubabamkhulu-ke wamenywa uNkulunkulu esesentabazwe, wamtshela ukuthi siyohlangana eMpumalanga, siyohlangana entabeni eMpumalanga. Ngazi noma wamtshela ukuthi yiphi intaba, kodwa ubabamkhulu wakwazi esesentabazwe ukuthi uyohlangana noNkulunkulu eMpumalanga. Ngaleso sikhathi ubabamkhulu wayengakaze ambone uNkulunkulu, wayezwa izwi, kwakuye kukhulume izwi, kodwa yena wayengakaze ambone. Kwathi ubabamkhulu ese ngapha enhla kwamaphumulo wasefika izwi limtshela ukuthi kufanele ukuthi entabeni yasenhlangakazi uNkulunkulu uzohlangana naye khona. Ngizoyikhuluma-ke indaba ende kababamkhulu ekwamaphumulo ngoba ngiqonde ukukhuluma lokho, kodwa ngiqonde ukukhuluma ukuhlangana kwaNkulunkulu nobabamkhulu. Ngiqonde ukukhuluma ukuthi ubabamkhulu owazalwa esenyameni waphenduka kanjani waba ubabamkhulu owumoya. Uthi-ke ubabamkhulu wahamba waya entabeni yasenhlangakazi esesenyameni, wahlala entabeni yasenhlangakazi insuku ezingu-14. Kulezi insuku eziwu-14 wafika imimoya eminingi iza kuye imtshela ukuthi imina engikubize entabeni yasenhlangakazi. Uthi ubabamkhulu ngaphila, umoya wami wangavuma ngathi cha, mina ngilindele uJehova. Uthi ekugcineni wathi ehleli ehlathini laphana entabeni yasenhlangakazi. Abakwaziyo-ke entabeni yasenhlangakazi bayazi ukuthi lapha phezulu mawudundubala phezulu ngapha ngasesandleni sokunxele kunesiwa esikhulu, kubuye kube nomgede. Ubabamkhulu-ke wayehlala kulowo mgede. Ubaba ilanga esezohamba entabeni esezohamba wahamba wawusitshengisa lowo mgede lapho kwakuhlala khona ubabamkhulu. Uthi ubabamkhulu ngathi ngihleli entabeni yasenhlangakazi ngezwa iphunga elimnandi ngendlela esimangaliso. Uthi ngathi mangilizwa leli phunga, uthi ngezwa sengathi iziboya zomzimba wami ziyahalalisa. Uthi
namatshe aseduze kwami ahalalisa notshani obuseduze kwami kwahalalisa nezihlahla eziseduze kwami zahalalisa uthi kwakhuluma umzimba wami ukuthi usefikileke lo bengilindele uthi ngaphuma kulomgede ngabheka empumalanga uthi ngabona uqhamuka umuntu owayefake ingubo ebende eqhamuka ngamafa ehamba efile phambi kwakhe kuphambana imbali phambi kwakhe kunokuduma kweyigubhu nayo yonke into uthi lo muntu lona wahamba wawela umfula lo enwaziyo kodwa ehamba emoyeni uthi wawufika la ehlathini la emgedeni engangikhona uthi wathi mayefika uthi ngaguqa uthi ngathi mangiguqele uthi wayesekhipha i-tray elalimboze kahle leli tray linesidlo senkosi uthi wayese uyalivula leli tray uthi wayese uyasithatha lesi sidlo uthi wayese engemukelisa sona uthi wathi mangemukelisa sona uthi ngaso leso sikhathi kwase kuyanqamuka kuba ngibe umuntu ozelwe umfazi nendoda uthi ngaso leso sikhathi ngaba sezulwini ngaso leso sikhathi ngaba semhlabeni uthi ngaso leso sikhathi ngaba ngaphansi kwamanzi uthi ngaso leso sikhathi ngaba sendulo uthi ngaso leso sikhathi ngakwazi ukubona ngisho inhliziyo yomuntu uthi-ke ubaba mkhulu lezi zihlahla nalokhu tshani nalamatshe ayihalalisa ehalalisela lesi simanga somuntu okhonzekile uthi zaphenduka zahalalisela mina amen uthi lo muntu wasezulwini lesi simangaliso sasezulwini ukhonzekile inkosi yezulu uthi wangifaka enqoleni wathi gibela kule nqola uthi ngayigibela inqola uthi wahamba nami wahamba emoyeni uthi ngehlela esixukwini sabantu abangamaNazaretha abafaka ingubo emhlophe ababe ngabonakala ukuthi baqalaphi bengabonakala ukuthi bafikaphi uthi wayesethi ukhonzekile inkosi yezulu yehla uthi ngathi mangehla uthi ngathi ekuqaleni ngenkathi engigibelisa lenqola uthi wayesengembathisa engihlobisa engivunulisa nezambatho zasezulwini uthi ngathi mangehla uthi laba abantu bonke baguqa bathi saze sehla isimanga uthi kusuka lapho bantu bami ngabe sengiyaqonda ukuthi
ngingumprofeti womkhathi sekungokwehlanu ngifika emhlabeni ngithunywa uJehova ukuba ngizokhuluma indaba yakhe kuye. Lokho ngikukhuluma ngoba ngiyazi ukuthi nonke ningabantu abasha. Ngiqhamuka nje ngoba sengiqhamuka sekukhona leli bandla okuthiwa lihamba nengilosi. Kodwa eningakwazi ukuxhumana kwale ngilosi nalo shembe esesithi noma nithandaza mizeni ukuthi kumi kanjani. Ushembe ngokuseqinisweni umoya. Ushembe ngokuseqinisweni ungumprofeti womkhathi osetshenziswa uNkulunkulu ukumthuma ezizweni ezahlukene. Kodwa okuyaye ukuthi makuleso sizwe ofika kuso ebese ethatha inyama yaleso sizwe ebese esebenza sengathi umuntu waleso sizwe kodwa yena umoya, yena uvela ezulwini. Kodwa hayi ukuthi ushembe uNkulunkulu. That must be very clear. And ma ngikhuluma ngoshembe angikhulumi ngoshembe abaholi bamaNazaretha, ngikhuluma ngobaba mkhulu. Ngoba ingilosi sahlukanisele kahle, isifundise kahle lezi zinto ukuthi ushembe ubaba mkhulu. Kodwa ubaba mkhulu njengoba ewushembe efikela emhlabeni phakathi wethu waba ushembe, uma ubaba mkhulu ehamba isidumbu sakhe ephela, uyakwazi ukubuya umoya wakhe ungene komunye umuntu ebese naye eba nalo moya. And leyo nto leyo ayiqali ngoshembe. Mhlawumbe abantu abajwayele ukufunda intshumayelo zikababa mkhulu, zikababa ilanga, wayekwejwayele ubaba ukukhuluma ukuthi funani umoya kaShembe, eze ethi noma umuntu engaba mncane noma engaba ngwesifazane, kodwa uma enomoya kaShembe ulungile. Ngoba into efunekayo kumuntu umoya kaShembe. Lo moya kaShembe ubabila ngayivama ukukhuluma ngawo. Lo moya kaShembe ubaba mkhulu wayekhuluma ngawo. Aqalisi ngoShembe ukuthi umuntu kuthiwa unomoya kaShembe. Ngeyikhathi zasemandulo kwakukhona umprofeti igama lakhe kwaku-Eliya. U-Eliya wayenomfana owayehamba naye. Lo mfana igama lakhe kungu-Elisha. U-Eliya wahamba no-Elisha. Wayese uNkulunkulu emtshela ukuthi sengizokulanda. U-Eliya wese uyamtshela lo mfana ohamba naye, ehamba ishumayela naye. Wayesethi sengizohamba ubuyele ezulwini. Cela noma yini
oyifunayo ngisenawe ngizokunikeza yona. Wayesethi lo mfana uElisha, ngicela ukuthi umoya wakho uphindwe kabili kimi. Wayesethi uEliya ucele into enkulu, kodwa uma ngabe ungibonile inqola yomlilo wasezulwini ingithatha ihamba nami ezulwini, lokho kobe kusho ukuthi umoya wami wehlele kuwe. Nangempela kwathi mangabe kufika inqola yasezulwini imthatha uEliya iyana ezulwini, uElisha wayibona lenqola, wambona noEliya imthatha yanaye. Kodwa ngenkathi imthatha ihamba naye, kwathi ingubo kaEliya yasala, noma isambatho sikaEliya sasala. Lo mfana wase uyasithatha lesi isambatho sikaEliya ehamba naso. Angazi noma kwakuyisambatho esifana nalengubo engiyifakile, noma kwakuyisambatho lesi esifakwe emahlombe, kodwa ngisola sengathi kwakuyisambatho esifakwe emahlombe. Kodwa wahamba naso waya emfuleni iJordani. Uma efika emfuleni iJordani wayese uyamemeza, ethi uNkulunkulu kaEliya ukuphi? Wayese eshaya amanzi eJordani ngalisambatho ayisehlukana kabili. Wayese uyabona uEliya ukuthi umoya, wabona uElisha ukuthi umoya kaEliya wehlele kuye. Ngenkathi kwenzeka lokhu, amadodana abaprofeti ambona uElisha ukuthi umoya kaEliya wehlele kuye. Ayiseya kuye, efike ekhothama kuye ngoba ayisebonile ukuthi umoya kaEliya wehlele kuye. Into and uElisha wathi mangabe eba umprofeti emva kwaEliya, waba umprofeti omkhulu kakhulu even kunoEliya. Kodwa wayekushilo ukuthi ngicela ukuba umoya wakho wehlele kimi. Nangempela umoya kaEliya wehlela kuElisha. Lapha ngizama ukuchaza ukuthi leli gama lokuthi funani umoya kaShembe angaba into a very peculiar nina, ukuthi ngoba sitshengiswa sifundiswa ngoJehova, lo moya kaShembe manje usuyisima kanjani? uShembe akaseqala eyakhe inkolo, yini sifundiswe ngoJehova kwasekuthiwa kufanele singene umoya kaShembe? No, akusiyona inkolo entsha umoya kaShembe, njengoba noElisha wasebenza ngomoya kaEliya. Kodwa umoya kaEliya kwakuumoya kaJehova. Ngoba ukuthi umoya kaJehova kaEliya wawumoya kaEliya ngoba ngenkathi ususebenza kuElisha kwakusekumoya manjena osusuke uEliya. Kodwa uEliya yena wayuthathe kuJehova, kwakwehle umoya kaJehova wehlela kuEliya. Lento ke iyafana nalento esiphila ngayo thina.
bajwayele abantu abadala bakwazi ukuthi lokhu ukuthi ngihole ibandla akusiyona into evele yazenzekela nje njengoba besho umvangeli ukuthi ngasebenza wese ubaba esethi angishumele ngolukhuza ngoJehova. Yes kwaba njalo ngoba umuntu uyakhethwa ukuthi enze into ethize ebe umprofeti noma ebe yini ekhethwe uNkulunkulu kodwa engayenzi leyo nto. Baningi abantu ababekhethwe kuba bebe abaprofeti bekhethwa uNkulunkulu kodwa begcine bengawusebenzi umsebenzi wobuprofeti. Bakhona abantu ababengakhethiwe uNkulunkulu kodwa besebenze umsebenzi kaNkulunkulu beze begcine uNkulunkulu ebaqokele ngokusebenza kwabo noma bengabakhethiwe. Kodwa icase yethu noma icase yami ithe ukwehluka kancane. Lokhu ngixoxela abantu abasanda kufika kuleli bandla ngoba njengoba ngisho nje ngithi u80% wenu nibasha ngakho ke izinto eziningi anizazi ukuthi zenzeke kanjani. Mina umama wami okwakuMadube wayintandane uthena eneminyaka e11 wayese adoptwa umprofeti. Uma ese adoptwa umprofeti wakhipha inkomo ezo18 wayinikeza abakwaDube. Wayesethathwa kwaDube eyohlala emzini kaShembe evela Bahleke. Uthena ehlala evela Bahleke umfundisi uMlangeni wayese uyamsola ubaba mkhulu ethi ukwenze kanjani ukuthi ethathe inkomo ezu18 ezinikeze abakwaDube ngentombazana engazi ukuba uyena unkosikazi wabaShembe. Wayesethi ubaba mkhulu ngiyazi ukuthi ngikwenzeleni lokho kodwa ke kunepart ebesingayazi thina esifike sayichazelwa ingilosi. Ithi ke ingilosi mayisichazela uthema umprofeti sengumprofeti kwase kufika izithunywa zasezulwini zafika zathi kuye noma ususebenze kangaka kodwa leli bandla lisazokuwa liphele liyoqedwa inzalo yakho. Manje uyoyilungisa kanjani leyo nto? Wayesethi umprofeti ngicela uJehova angibusisele lentandane yami bese kuthi kubantwana oyobazala izale umntwana oyothi engasiyena wakwaShembe ngesibongo kodwa ebe nomoya kaShembe. Angizange lokho ngaze ngakutshela umama wami ngikutshelwe ingilosi masifikile sikhuluma ukuthi that's how njengoba ubona uhola leli bandla wacela ubaba mkhulu ungakazi umama wakhe seyingane intombazana. Ubaba mkhulu wenza ipledge
noNkulunkulu ukuthi le ntombazana kubantwana eyobazala noma ngabe sizalwe kuphi kodwa iyozala umntwana oyothenga siyena wakwaShembe ngesibongo kodwa ebenomoya kaShembe ukuze etabule ibandla lamaNazaretha from ehlathini elifakwe kuwo amadodana akwaShembe. Inglosi yangichazela kanjalo kodwa angikhulumi ngalokho, ngikhuluma ngoShembe, ngikhuluma ngobaba mkhulu ukuthi umoya kababa mkhulu, umoya kaShembe uyehlela kumuntu. Uma usuhlele lo moya kumuntu, lo muntu ebese eba nokukholwa okuphelele ngoba kuye sekuhlela umoya oyingcwele. Umoya kaShembe umoya oyingcwele. Ikhona sijwayele ukuthi siagwishe namaKristu ukuthi cha lento nithi umoya oyingcwele kaniyazi ukuthi lo moya oyingcwele uYeshua owayekhuluma ngawo uShembe. Ngoba uYeshua wakhuluma ngomoya oyingcwele kodwa akawunikezanga igama lawo. Ngoba siyazi ukuthi uNkulunkulu uyise uJehova. Siyazi ukuthi indodana kaNkulunkulu uYeshua. Kodwa ngabuzwa mina ukuthi right ke igama lomoya oyingcwele lenikhuluma ngawo ubani igama lawo utholakala ukuthi alikho ngoba ngenkathi uYeshua ekhuluma ngomoya oyingcwele wayengakababikho emhlabeni. So igama lomuntu lize libe khona uma esekhona emhlabeni ngoba noYeshua abamaKristu bayabethu khona kwi-Old Testament kodwa kwi-Old Testament alikho igama elithi Yeshua. Babe interpreto Emmanuel be-interprete konke lokhu amagama bethi lelo gama lelo nelika Yeshua kodwa kwi-Old Testament alikho igama elithi Yeshua. Kodwa kwi-New Testament kuyasho ukuthi lo uyoba negama elingaziwa umuntu elaziwa uyena yedwa. Ngakho ke umoya oyingcwele nguShembe. Ikhona kwihlabelelo 73 mangaphosisi uShembe uthi ngiyakholwa kuyise nakumoya oyingcwele. Ngemfundo verse 1 73 Isihlabelelo 73 verse 1 ngiyakholwa kuyise onamandla onke umdali wezulu nomhlaba nakuwo umoya oyingcwele. Amen. Yes. Akukho lapho ukuthi ngiyakholwa kuyise nakwindodana. Uthi uShembe ngiyakholwa kuyise onamandla onke kumdali wezulu nomhlaba nakumoya oyingcwele nakuyo ihamente eyingcwele yamaNazaretha nobudlelwane babangcwele bamaNazaretha. Thina asifundi ilokhuza yethu isivumo twayini isingisi nangudokotela wazi
isivumo senkolo yini selibalekile igama makukhulunywa ngesivumo senkolo kuKristu kanti nithini isivumo senkolo yamaNazaretha sithi ngiyakholwa kuyise umdali wezulu nomhlaba nakumoya oyingcwele nakuwa ihamenti eyingcwele yamaNazaretha. Amen. Akushiwo ukuthi ngiyakholwa kuyise nakwindodana. No. Why? Because uYeshua wakubeka ngokusobala ukuthi kumele ukuthi ehambe yena emhlabeni ngoba uzoreplace umoya oyingcwele ngoba uma engahambi emhlabeni umoya oyingcwele ngeke uze kithi. Amen. John 16. John 16. It is from verse 5. Incwadi kaJohane 16 kusukela evesini lesihlanu. Manje ngiyamuka ngiya kongithumileyo. Akakho kinina ongibuza ukuthi uya ngaphi na. Kepha ngokuba ngikhulume lokho kini inhliziyo yenu igcwele usizi. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke ngokuba uma ngingamuki umduduzi kayikuza kini. Kepha uma ngimuka ngiyakumthumela kini. Amen. Amen. Verse 8. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono nangokulunga nangokwahlulela. Ngesono ngokuba bengakholwa yimi, ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba ningabe ngisangibona, ngokwahlulela ngokuba umbusi walelizwe wahlulelwe. Amen. Amen. Uthi-ke uYeshua kunilungele, it is proper ukuthi ngihambe ngoba uma ngingahambi lo moya oyingcwele ngeke uze kini ngoba asiwazi ukuthi umoya oyingcwele ube semhlabeni noYeshua ebe semhlabeni. No, akwazi kwenzeka lokho. Kodwa uma mina sengihambile wona uyoza uzothatha indawo yami. Ngaleyo ndlela thina siphila ngesikhathi somoya oyingcwele. Thina siphila ngesikhathi sehamente eyingcwele yamaNazaretha. uJehova usinikeze umoya oyingcwele ongushembe oyohlala nathi kuze kube ngunaphakade. Kodwa lo moya oyingcwele uya uphume kumuntu bese ungena komunye umuntu. Lesi isimo sanoma imuphi umuntu, lesi isimo sanoma imuphi umoya. Umoya mawuke wafika emhlabeni bese ungena kumuntu, umuntu bese efa, uyaye ubuye uzohlala kulowo muntu ebese esebenza ngawo. Ngisho ungangenwa umoya wobungoma,
uma ufa uyisangoma uyafa isangoma kade kuhambe bese kuzalwa esinye isangoma futhi sesingenwe lesi sangoma sesafa noma ungaba inyanga enkulu uyohlala lapha emhlabeni uhambe kobuye futhi bese kuqhamuka futhi enye inyanga enkulu kanti sengene umoya walenyanga noma ungaba umculi uhambe bese kuzalwa futhi omunye umculi kanti sekungene umoya walomculo sehambile njengoba ngimi phambi kwenu nje ukhona umoya womprofeti ongene kimi Amen. hayi ukuthi ngisebenza nje ngokukhuthala kwami nje ukhona umoya noma ngingawazi ukuthi umoya muni kodwa ngiyethemba ukuthi umoya kaShema Amen. kodwa ukhona umoya womprofeti ongene kimi Amen. uma futhi sengihambile emhlabeni ngiyongena futhi nami komunye umuntu futhi oyosebenza njengami ngoba ukuze ngisebenze ngiqhubeke ngisebenze ngibe lapha phakathi kwenu kofanele ukuthi ngingene komunye umuntu ngibe umoya ozongena komunye umuntu. Amen. Amen. Kodwa mhlawumbe ekuqaleni ngakhethwa uNkulunkulu kodwa uma sekuqhubeka lowa moya walowa muntu njengoba singamaNazaretha njena sekuqhubeka lo moya kaShembe njengoba wayehlala eshubaba ilanga ethi funani umoya kaShembe njengoba washo ubaba mkhulu wathi ngicela uNkulunkulu engibusisele lo mntwana wami kuye kungene umoya kaShembe noma eyozala umntwana ongasiyena wakwaShembe ngesibongo kodwa umoya oyohlala kuye kufanele kube umoya kaShembe. Amen. Bese ke uzwa abantu bakwaShembe ngesibongo bethi hayi uShembe usuka lapha eziyofika elokuzeni emkhathini besho zonke idaka lezi zonke nje isidakwa masinga kwaShembe sibe sibheke emkhathini no akukhulunywa ngomuntu wakwaShembe ngesibongo kodwa akukhulunywa ngomuntu kaShembe ngomoya umuntu lapha ephakameni uma engenwa umoya kaShembe uyaye ekholwe ngoba uShembe umoya ingcwele wathi ubaba ilanga ubaba mkhulu wathi entabeni yasenhlangakazi uma usungeno umoya ongcwele uyaye wenyanye isono uma usungeno umoya ongcwele wenyanya noma yipi into embi noma yipi nje into engakuthinta ukukholwa uma usungena umoya oyingcwele awuyithandi uma usukuleso simo ke usho ukuthi usukholiweke ngempela ke manje umoya engcwele usuhleli kuwo kodwa uma usathi ukholiwe uhehwa izinto zangaphandle umoya oyingcwele awukahlali kuwe kanjalo nomoya omubi uma umoya omubi uhleli kumuntu ukhangwa izinto ezimbi umanje uhlelwe umoya wombulali uyofuna ukubulala uma wehlelwe umoya womuntu othanda abantu besifazane nawe uyothanda abantu besifazane uma ungena umoya womuntu othanda utshwala nawe uyothanda utshwala uma ungena umuntu obebhema insango nawe uyobhema insango
noma yiphi njoba ekseni ngikhulumile ngathi le ntombazana yasekuphakameni yathi kubaba ilanga sizohamba emhlabeni yathi mina bengwafundisa amakhosazana ukuthi enganikeli ngwafundisa amakhosazana ukuthi engalukhuze engathandazi ithi ngenkathi ubaba ekhuluma esho ubaba mkhulu ngenkathi ubaba mkhulu eshumayela mina ngangamuza ukuthi uthini ethi ubaba ilanga pho kanti wawuhlaleleni lapha ephakameni uthi hayi ngangihlalela amadoda ngoba amadoda eseduze kwami kusho inkosazana uthi ubaba ilanga uyabona yini ukuthi uma uhamba lapha emhlabeni uzoya esihogweni ithi hayi ngizoya esihogweni kodwa ngisona isilima mina ngizosheshe ngibuye ngizohlala la ngeke ngihlale esihogweni ngizobuya eshesaphila wafa ngempela wabuya wathi ubaba ilanga ethi uyayithandazela enye intombazana yathi hayi mina baba yazisho igama la hawu usubuyile yathi sengibuyile ngasho bathi ngizobuya baba sengibuye esihogweni sengibuyile hawu uzokwenza la ngihleli kulo ngifuna ukusebenza ngaye kwamanje na sengumoya ngisakwazi ukuthi ngilale namadoda ngakho ngizolala naye ngalo yonke imikhuba ebengiyenza ngizoyenza ngalo wathi baba awu manje angeke noma engakunikelela ngeke usuke kuye wathi hayi akazame kodwa angikholwa ngoba inhliziyo yami ikhulu baba wanikela lo ntombazana wanikela kodwa uthi ubaba ilanga kwathi after 6 months yaqhamuka leli demon lathi yimi baba hawu uzofunani cha anwanikelela wena athi hayi nganikelela impela kodwa ngihambanga indaba hayi inhliziyo yami ikhulu so lento itshengisa ukuthi sibhekene nezinkinga ezingakanani ungathi mangabe uthandaza kube khona isikhathi sokuthi hayi ngithandazile uma unikela hayi nginikelile ukhona abantu ngisho ngathi uyanikela abangeke umoya engasuki ngokunikela engasuki ngokuthandaza ikhona uma ngabe ungake ube umthandazeli ngempela ungayibona inkinga obhekana nayo uma uthandazela umuntu ufuna ukukhipha idimo enkulu ngathi ngisekwenye inkantolo angizokuyisho ngangishumayela kakhulu ngathi ngihleli nje ubona sebeletha intombazana amanye amakhola ibona sebeyiletha lapha bethi angiyithandazeli yakhulu yahlala cishe isonto lonke ngithi ngiyithandazele ngithi siyiphilile kanti idimoni libuye liqhamuka ngelantshi inkantolo yayiseduze ngelantshi ngihambe ngendlini ngiphume enkantolo ade ngifake ijazi lasenkantolo ithi intombazana la intombazana kufanele ngithathe ijazi libeke lapha ngithathe ilokhuze ingubo eNazaretha ngithandaze ngithandazele intombazana ngajuluka akuyona into ekudlala ukuthandazela amadimoni akadlala amadimoni manje na-ke ingababikho into oyithatha kalula ngoba uNkulunkulu ule kude kodwa ngaphansi kwaNkulunkulu khona ingilosi namadimoni and amadimoni zingilosi ezihlubuka uNkulunkulu and amadimoni zingilosi ezazi yonke into yasezulwini ngoba beyivele zizingilosi kodwa sekuzingilosi ehlubuka uNkulunkulu kuba khona amadimoni anamandla ngaphezulu kwezinye ingilosi kunamadimoni anjalo anamandla ngaphezulu kweingilosi ezinye nayo mhlawumbe ezihamba iyofuna enye ingilosi ukuthi hayi
eke ngiyofuna lona ebhekanela ngoba bayazana ngoba umhlubukile njengoba esitshela nje ingilosi unkosazana ethi ayikho into eyinkinga njengengilosi exoshwe ezulwini ngoba uma exoshwe ezulwini ihamba iyohlala esangweni lezulu ithi zonke ingilosi exoshwe ezulwini zila ethempelini ngoba ingilosi isebenza ngumuntu osenyameni nedimoni lisebenza ngumuntu osenyameni yonke imimoya isebenza ngomuntu osenyameni ithi ke ingilosi nina niyalala nje ngathi kodwa laba bantu laba abalwa nathi abalali ngoba ayikho into ezondwa usathane njengoNkulunkulu ayikho into ezondwa usathane njengoNkulunkulu ngakho ke usathane ungambukeli phansi ungacabanga ukuthi usathane into yobala kufanele nawe ukhuthale njengaye isingilosi usathane uthi edle emile ithi ubheka wena njoba ingilosi ithi njena sinikelele uhambo lwethu isho ngoba ithi lokhuza ingilosi usathane uyakwazi ukuthi idemoni mase lihlele kumuntu njengoba nawe uNkulunkulu ekubheka nedemoni liyambheka umuntu mase selimlokhuzile bese liyamtshela ukuthi lapha nakunamuntu hamba uyogqekeza evele sisuke isigebengu siye emzini wakho siyogqekeza noma sona singeke simuze usathane sitshela kodwa yena usitshelile ukuthi uma uya lapha uzofika ulokhuze ukwazi ulokhuza akho umuntu lapha uma uya khona uzophumelela esuke lo muntu ehamba eye lapha emzini wakho efice ngempela kunamuntu efike engene enze yonke into etshelwe umoya omubi ngakho ke njengoba etshelwa umoya omubi nathi iyakwazi ukuthi uma unikelile ingilosi ivimbe ngake nganitshela ukuthi thina ingilosi iziningi izinto eyayisezenzela zona ngalahlekelwa iphesi le elokuze ne-ultra city ngaze ngadiscover sengilapha emzini kaMfundisi uMpazi ukuthi iphesi lahleke ultra city ngathi lapha sengithi sengishayela amabhenki ngivala ilokhuza amakhadi ngoba kwakwenqaba amakhadi base kuvele kushaya umuntu kushaya intombazana ocinga yathi hayi iphesi yeni iphezulu kwelokhuza iphezulu kwefence lapha esangweni siyazi ilokhuza iphesi lahleke atrocity le ngaseStenga bese fika inkosazana ethi hayi ngikathiwa khona umfana oyithathile ngamsukela ngamephuca base ngihambe ngibeka lapha sayifica ngempela ikulokhuza iphezulu kwefence la elokhuzeni eNew German kodwa ilahleke kuphi ilahleke ultra city asifisi kuba nenhlanhla enjalo Amen. ngaleyo ndlela ke ngizama ukuchaza in short ukuthi much as sikhuluma ngoJehova kodwa uJehova unomprofeti wakhe wasemkhathini ogama lakhe linguShembe. Amen. Uthi ubaba omkhulu mhla etshelwa ukuthi akaphuma endlini yakhe akhe iqhugwane kwafika umoya kuye wathi wena unguShembe ngoba kuwe kuhlala mina Shembe. Na ngempela unhliziyo wamqamba ubaba omkhulu ngokuthi uShembe.
kanti uthi ushembe nje ngoba kuye kuhlala ushembe waqala lo moya ukuhlala la ukuza la emhlabeni ube ushembe waqala ngobaba mkhulu kodwa sonke ke sesiye singene umoya kaShembe ngoba yonke into siyenza ngoShembe manje njengoba noEliya wacela uElisha wacela kuEliya ukuthi ngicela ukuthi umoya wakho uphindwe kabili yini nangempela uElisha waba umprofeti ngomoya kaEliya kodwa ewumprofeti kaJehova ngenkathi sephethe ingubo kaElisha kaEliya kasho ukuthi Eliya wathi Eliya uNkulunkulu uphumo wathi uNkulunkulu kaEliya ukuphi uNkulunkulu kaEliya ukuphi wayeseshaya ilokhuza washaya amanzi ehlukana phakathi wayesebona ukuthi umoya kaEliya wehlele kimi wayesesebenza eba umprofeti ngomoya kaEliya njengoba silapha njena sisebenza ngomoya kaShembe ngamemeza ebusuku nasemini awungizwanga ngani koke ngamemeza ebusuku nasemini awungizwanga
wentombi Abazithandayo sonke. Amen. Sisho.